Kade sononyo ama-comment enu athi mina ngigxishwe imali emasendeni. Ningijwayela kabi nina mgodoyi, nina zisha. Ningijwayela nje indaba yenhlunu. Ngoba mina bengili security la. Ngenza ama-video ngigqoke i-bulletproof. Ngenza ama-video ngisemotweni yenkampani yama-security. Ngenza ama-video ngigqoke i-uniform yobu-security. Ngaze ngaxoshwa kuleyo nkampani, ngabuya ngazontshela zisha ukuthi le nkampani-ke ebengisebenza kuyo isingixoshile. Akekho umuntu owake wathi Makhanya la ku TikTok owake wathi Makhanya awusondele ngapha uzozama ngapha Makhanya nakho awuzamela Makhanya ubambela nansi imali uzama ukuphila uqhubeke nempilo njengoba uxoshiwe nje emsebenzini. Akekho umuntu owakwenza njalo. Kunalokho nakhamisa imlomo emide enuka amakhwapha nazongihleka lana, nihleka ukuthi ngixoshiwe emsebenzini, nisho ukuthi mina ngixoshela uTikTok wara ngixoshela ukudelela. Kusho nina nihlekisa ngami. Ngelinye ilanga ngenza ivideo ngisemkhukhwini wami la ngihlala khona. Ngenza ivideo zisha nginganakile mina ngishuthela nje ivideo, kanti ngoba mina ngiphila impilo original, mina angenzi lezi zinto enizenzayo o background oma filter. Mina ngishutha nje noma ikuphi la ngikhona. Ngithe mangenze lo video kwabonakala ukuthi ngisemkhukhwini. Nabuya nazongihleka nangihleka inhlinini lana, nagcwala yonke indawo, nangibiza ngesiphukuphuku esidumile kodwa esihlala emkhukhwini. Nina malebe. Ngithe ngijika lapho ngasukuma ngoba mina selo ngafika eGoli, angilali mina. Mina angiyena umahlalela mina. Uyabona? Le nkampani nje ama-security ngesikhathi ngixoshile yathi mayiqeda ukungixosha nje azange ngibe umahlalela mina. Mina kwaqondana nokuthi kwakutrenda le ndaba le yaseNdlunkulu. Kwaqondana nokutrenda kwendaba yokuthiwa mina ngiyafunwa, kwaphuma ama-DDL bamabutho omhlongo bagcwala zonke izinkalo laphana bathi mina bayangifuna. Ithe lonto mayifika enkampanini i24/7 ukuthi mina ngiyafunwa, inkampani yasabela igama layo ukuthi ngizobulawa, sometimes ngi-on duty ngibulawe bese kuthiwa uMax Makhanya obesebenza 24/7 uDutshuliwe ufile edutshulelwa ukuthi ubefunwa amabutho esilo. Ngithe ngithi kanti leyo trend iqondana naleso sikhathi ngaxoshwa ke ngixoshelwa leyo nto enkampanini ngangabisasebenza. Akekho kunina owake wangi-offerisha usizo waqhamuka noncedo wathi Max Makhanya nakho awusondele ngapha, nalo usizo lwakho, nansi imali noma nawo umsebenzi. Akekho kunina. Njoba namhlanje nikhamisa imlomo enuka inkununu nje nithi mina sengifakwe imali emasendeni. Ngokuxolisa nje enkosini le elokothwe umunwe wesilo. Ngase ngihlonipha mina umunwe wesilo, ngaxolisa kuyo ngokuyidelela kwami. Ngithe mangixolisa kuleyo nkosi kanti kuzoqondana nokuthi izinto zami financially vele sezilungile, zavele zavuleka. Maqondana izinto zami personal ezingaziwa ngisho ukwaziwa inina personal zokuthi kade ngangisebenza eGoli. Kwaqondana ke izinto zami zavele zalunga, zavele zaphuma, zavele zanginetha.
Manje leyo nto iqondana nokuthi ngizama ukulungisa impilo yami, ngizama ukulungisa izinto neziphathimandla engayithukayo, kwaqondana nokuthi kuzobekwa inkosi ileya kwaZondi. Uma engabe ibekwa mina ngoba vele ngijwayele ukuthukana nje iziphathimandla, ngayithuka le nkosi le. Mangiyithukile le nkosi, uNembeza wami wangidla, uNembeza wangishaya, uNembeza wanginqoba, uNembeza wami wangehlula, wayinqoba inkani, wayikhama ikhanya uNembeza wami. Ngadecide ngavuka ekuseni intathakusa, ngenza ividiyo, ngaxolisa kule nkosi ebengiyidelelile, ngaxolisa. Manje na-ke uma ngabe leso simo siqondana nami, kulunga izinto zami ngapha, ngithenga imoto, senithi nina ngifakwa imali emasendeni. Amasimba lento eningitshela yona, amasimba omsunu lento lengcile eningihlafunela yona. Ingcili ekuhluphekeni kwami anikaze ningisize ngalutho, anikaze nje ningiphe ngisho isenti nithi Makhanya awuvula amasende sikufake na imali uqeda ukuhlupheka. Anikaze. Namhlanje seniyangigolozela manje, igolo niyangigolozela nithi mina ngifakwe imali emasendeni, kanti mina egoli ngazela, angizelanga ukuzosebenza, angisebenzi mina egoli. Ngihleli ngilibelo ukunwaya ukhwetha, angisebenzi mina egoli. Noma ningijwayela nje ingcili, ningijwayela amasemba. Yekanje nina inhlunu ukungidakelwa mina, yekanje ungijwayela amasemba mina. Uyabona? Mina ngizama ukulungisa impilo yami, ngizama ukuyiqoqa. Nina manje ningiphindisa back nina. Mina ngizama ukulungisa impilo yami, ngizama ukuyeka inhlamba, ngizama ukuxolisa kubantu engabathukayo amakhosi especially. Nina nifuna ukungibuyisela emuva, namsuni ezinja, msuni onyoko. So asiyeke nje ukujwayelana indaba yesihlama segolo, asikuyeke nje ukujwayelana indaba yesihlama segolo, ngoba ngeke nize nilunge emsuni yenu, ngeke nje nize nilunge. Lengcili lena lobuthuvi lamasimba lawa, lemhudo eniyikhomentayo nithi mina ngifakwe imali emasendeni, inhlunu leyo, inhlunu le ningitshela yona. Kusho thina-ke singoMakhanya, nitshelwa yimina udinsi dindi lizokudintsika kwesidikiselo sebhodo olukhulu makuhlatshiwe deklesato okuhlala kwentombi engayiphethe kahle kuyawadonsa amehlo ensizwa, sikhinde khilikithi siyakhumuleka enkululeko nomjolo, buphamaphama izinqe zesidudlu uma ibhansiwe. Nitshelwa udengezi lokuncinda inkunzi emava vihloma ihlaselane, ingqongqe engqondongqondo enqobe ngoqhashaqalo gqokweni abaqobela amaqatha aseqolo maqede baqhaqhazela. Nitshelwa ukuhlehla kwenqama kuyesabeka inqene ukubaqonda ngqo maqede bangqubuzela abomaqina sabaqhathanisa ingqondo zobuqili. Ngitshela umbhongankunzi le mavava, umphanda mhlabathi ngimhlabe lohlomeka ngokuhlanganisa amahlathi eyinhlanya, kwahlehlisa ngwahlakaze ngwahlekese ngwahlabe ngohlamvu lenhlali bathatha. Ngitshelwa yimina zinja, ngitshelwa yimina zinja, niyangizwa la ngihamba khona, ngithi ngitshelwa yimina nina, niyezwa na? Ningijwayela kabi nina, nani kwenijwayelane kabi ngempela nina, tshelwa yimina ke manje. Nitshelwa yigaligove eligwavuma ligoloza ligijimisa imgulukude bigangi igulukude ke emgodini obugujwe uma ligajwe ngogandaganda onogada bayigada. Kunhlala amagqozo untombi zangigqozela usibindabinda nogilogonye umhlafuna nhlaba ihlaba imihlathi, ngidla kushisa noma kubaba loka ngigqiza iqakala. Nitshelwa yimina. So angifuni nje sijwayelane kabi. Ngizama ukushintsha impilo, ngizama ukulungisa impilo. Celani ngangibuyiseli lapha. Please. Oba ngizohliphizisa yonke into mina la eSouth Africa, ibheke phezulu ngingedwa. Mina ngizohlakaza yonke into, ngihlunuzise yonke into la eMzansi. Mina manje ngijwayela kabi, nifuna ukungibuyisela la ngifuna ukuphuma khona. Ngifuna ukuyeka inhlamba, ngifuna ukushintsha, ngifuna ukuba decent, ngifuna ukuba right. Ngiphila impilo yama celebrate. Manje nifuna ukunginyela, ningigibela la enhloko, ningichatha ngimile, msuni onyoko.
uyayivaka ngoku